Ingane zawethu impela sibona laphana ke Gcokama Elisha emcimbini weGcwalisa Spring Picnic obakhona phana ke eThekwini ke osikweni la izolo Kings Park. Kanti ke ingane zawethu impela lona ke Gcokama Elisha lithe mangaba ke lisi stage lasebenzisa ke ithuba impela ke liveza ke injabulo yalo ngendlela ke impela ke lo mcimbi ke omhlonipha ngayo njengoba ke evezile ukuthi cha impela ke akazi ke aphathe kabi mangaba ke hambele wona ke lo mcimbi waphinde waveza ukuthi yabona ke bofanele ukuthi ke uhambe ke wayomukela yona ke indondo ke efake yona ke isuti kodwa cha ukhethe ukuthi ke aze kona ke lo mcimbi ngoba ke uyazi ukuthi cha impela ke awukazi ke omenzele ke phansi ubese waveza ukuthi ke cha impela njengoba ke washo ukuthi ke imicimbi ke yomaskandi ekhona phana ke eThekwini ke wathi ke impela ke ngeke ke aze ayihambele namanje ke impela kusamile ke lapho ke wengane zawethu kodwa phama sikhuluma khulu ke wengane zawethu impela ke ake sinishela yona ke lenkulumo ke yeGcokama ke Elisha lenze ubunsizwa ke ubuphindiwe ake nizwele. Ngiyangazi ukuthi angiyena umuntu wande kakhulu ngewawu ngomhla ka4 kuJanuary siye emdletsheni siyojabula kumnandi siyodla sijabule sebe sikhona batshela emkhaya sobe sikhona noma kanjani siqale kulonyaka lento siyayiqhuba nangonyaka ozayo akujiki siyabonga kakhulu bafethu masikande ubumbano ubuye moya munye niyezwa njengoba ngilaba futhi ngisacrificeile kodwa ngabe ngilapha kuma-award ngithungisile ngigqoke isuti yephela lindi award niyezwa kodwa ngakhetha ukuba nani niyezwa suka madoda bafowethu ngifuna ukunitshela ukuthi akuwona umcimbi kamaskandi lo ngathi angikho emcimbini kamaskandi eThekwini angabe bikhovela ngithini ukuze kulunge into engiyidingayo lo mcimbi ufuna nazi futhi namhlanje awukho umcimbi ongihlonipha njengalo niyezwa njalo uma ngizodlala lapha ngiyakhululeka niyezwa uma ngizodlala lapha ngizizwa ngiyinkosi.